Ngiyalikhetha unyazi lezulu. Ngiyabingelela bangcwele. Ngiyacela wonke umuntu ophethe ifoni la ayifake ku-silent. Noma usilent ukuze ingaphazamisi umsebenzi kaNkulunkulu. Ugcine sewaliwa. Noma ungalohlwa enkonzweni engaka. Siyifake nje ku-silent ukuze ingaphazamisi. Namadatha siwavale ngoba kuyenzeka ulahle ngefoni yakho nje ngoba khona abaye bafunda ama-message sisenkonzweni. Ukuthi sibeluleka abantu ngoba uma ususenkonzweni ikhohlwe iyona yonke into. Uzinikele ukuthi labantu oze ngabo laba jabule ngoba ithenye insizwa yangala kwaZulu ithathile ushembe wayisa kwelizayo lithi ihambile. Ithi ifike yakhonjisa ukuthi njengoba ijwayele ukukhuluma ethempelini mawukhuluma kwenzakalani. Ithi kwase kuthiwa buka uzibuke wena wayesevezele lapha ethempelini. Uthi bekhuluma nomuntu ehleba. Kodwa uthi le nkulumo beyikhuluma kungathi i-loudspeaker kwathi uyamuzwa umuntu ukuthi asezwa abantu abasamuzwa lo muntu oshumayela ngoba wena uyakhuluma. Kodwa yena ubehleba kodwa uthi ngale ezulwini leyo nto ifakwa ku-loudspeaker bese iphazamisa bonke abantu. Wase kuthiwa abuya-ke hamba utshela abantu emhlabeni ukuthi ethempelini akukhulunywa. Ozotha nje ulalela inkonzo uthi mase kuphumile-ke inkonzo bese uqala iy'ndaba zakho ngoba isikhathi sey'ndaba siqala uma kuphuma inkonzo koze koshaya uLwesihlanu ngolizayo. Sikhuluma nje asimuphi uNkulunkulu leli thuba ukuze nalaba esithi siyabakhonzela bathokoze. Amen. Ngoba lento ngiyayikhumbula nobaba eluleko omkhulu ukuthi mntanami ungakhulumi uma usethempelini ngoba mina ngilalela ngawe mawukhuluma siyaphazamiseka. Iseluleko esihle nje singaxabani namuntu kodwa-ke akuphoqwa muntu la ekhaya ngumthetho ukuthi awumukele yilo okuvuma inhliziyo yakhe. Ngizocela ukuthi uNkulunkulu unyazi angiphe amazwi lawa amabili amathathu awabone kufanele abantwana bakhe ngesihlabelelo ngithi 201. Anginazikhali anginazihlangu azokuvikela ananti kamala Yeah.
ngiphinde ngiliphethe unyathi lezulu. Ngiyacela baba ube ngakimi ngoba uyazi ukuthi abantwana bakho bakhethile namhlanje ukuthi babe kule nkonzo. Ubamemelele akaze kushembe amema abantu angazi uzobanika. Kuyinhlanhla nje kwakona ukugqoka ingubo emhlophe. Izulu impilo yasezulwini uyazi usesemhlabeni. Bese kuba kuwena ke ngoba indlela ezimbili umuntu nomuntu uyayikhethela ukuthi lolu uthando olungaka uNkulunkulu asemthando ngalo ulithatha uyalilahla yini ukuthi athi mntanami ithi usesemhlabeni upractice indlela ephilwe ezulwini ngoba into esezulwini iqala emhlabeni ukuze ibe khona. Njengoba sikhona kahle kahle abantu abebefuna ukungena ezulwini okhokho bethu kwathiwa ngoba le nguba ikaze ibe khona emhlabeni anihlangane nibheke kule ngane zenu ukuthi iyiphi ingane ezonakhela lento emhlabeni ukuze ezulwini nibe yiyona. Kwase kukhethwa mina nawe. Angazi ke ekukhethweni kwami ukuthi uNkulunkulu mayengikhetha ngiyakufakazela yini ukuthi ngikumele ukuthi ngiyinto okhokho bami ezobalekelela ngeinsuku ezizayo. Noma ngifike lapha ngase ngithola abangani. Ngase ngibona ubuhle obukhona ebandleni lamaNazaretha. Ngase ngiduma nobuhle. Ngase ngikhohle ukuthi leli ivangeli lomphefumulo akusile lenyama. Kodwa muva nje selihambe laphenduka ivangeli lenyama ngoba abantu sebebahle kakhulu kunokuthi basebenzele ukuyezulwini. Into esihamba phambili ukuthi ngigqoke kahle esontweni. NgomNazaretha ngibe muhle, ngeyingubo ngibe muhle. Ngike ngibone izinsizwa masibuye sabathele ebuhleni. Kushiwo kwathiwa lo mhlangano kufanele ingubo yensimbi ihlale egazini kuze kuyovala umhlangano kodwa ngizothi ngibuye esontweni ngoba ngithengisa udentsha ngiyikhumula umNazaretha ngiwushiye edodweni bese ngizoma ngasesipholi ukuze izintokazi zingibone. Ngigqoka isudi manje ingubo yensimbi sengiyikhumulile. Angazi ngoba umnini waloku kuhamba kwakhuluma esiqini sesibili. Ngicela bazongivulela esihlabelelweni. Ngithe mthandazo nesabatha ake sivule uverse 11. Phinde kuthi kokuvuka kubu 12. Kuthi kokulala kubu 9. Ngesibona ubudlelwane esinabo noShembe ukuthi busekhona noma busekhona. Ngoba kungenzeka ukuthi sigqokile ingubo sizamasabatha onke kodwa ubudlelwane abusekho. Ngoba ubudlelwane noShembe ubufakazela ngeinto ozenzayo. Mayikhuluma esiqini sesibili ithi lapha emvoti ngidlula izinsizwa zigeza. Ithi kodwa bese ngixoxa izindaba zazo zingasayigqokile ingubo emhlophe. Ithi ake nginixoxele maNazaretha. Ithi kwelinye izwe kwake kwahlasela idimoni elazoqeda abantu. Ithi inkosi yakhona yayisihlangana namanye amakhosi aseyitshela amanye amakhosi ukuthi hayi thina sokunika ingubo yensimbi okhetha amadoda owathembayo owalethela siwaqale siwakhele le ngubo yensimbi. Ithi ngempela owakhetha lamadoda ayezolwela lezwe elalibhujiswa ilento uthi yayithatha isikhathi lento ifike iphinde ihambe. Kodwa mayifikile iyagugisa. Kodwa indaba isuke kuthena amadoda begeze empuleni emvoti ayesekhumula uNazaretha axoxa izindaba zawo. Uthi bekufanele maNazaretha maniqeda ukugeza bese nenze nikwenzani bese niyagqoka bese niqhubeke nezindaba zenu senigqokile ngoba isitha sihleze sinizungezile. Ithi ke ngempela akhishwa lamadoda ahamba ayolinda la kwakufanele alinde khona. Ithi kodwa athi elindile ngoba isikhathi sanento yayingazi ukuthi ifika nini. Amanye asethi cha ngeke le ngubo yensimbi yashisa.
awuthi-ke siyikhumule kancane. Wayikhumula lo yedwa bameluleka la bathi hayi kuthi siyayikhumule ngokwensimbi. Noma sidla asidle nayo, noma sikha iy'thelo ehlathini asikhe nayo, noma silala silale nayo. Bathi kodwa le yabehlule athi hayi mina iyangishisa le ngubo. Bathi lathi melifika mabembuza laba abanye bathi uzokwenza njani mase sifika lesilwane, yathi le ndoda hayi ngiyoyithatha ngiyigqoke ingubo. Ithi inkosi mayiqhubeka ithi kodwa sathi masifika lesi silwane akasitholanga isikhathi sokugqoka ingubo yensimbi, yambulala yamqeda khona la. Ithi-ke nani uqapheleni ukuthi mangabe nila nikhumule le ngubo, njengoba-ke sesiyikhumula thina insizwa sihambe siyogabisa ngesudi enhle. Asiyiqale la, angithemba ukuthi uyoba khona uyogqoka isudi la. Ithi ngoba yintsha mase fika ebuhleni kuthiwa umnazi athi ugqoka inyanga yonke, athi yena ubufuna ukudayisa ngesudi yakhe lapha. Mhlampe udayisela isitolo esithile kufanele siyibone simbuze uyithengele. Angazi. Angikhona ukuthi ngeke abe khona. Asiyigqoke le ngubo yensimbi uzokuphela umhlangano njengoba kusuke kuyaliwa. Futhi khona isitayile esibe engisibona ngicela ubambe kancane kaSuku. Ubani usethe umNazaretha usufakwe emahlombe njengoba kusuke kuhlonipha omama emzini. Ebuhleni kade kunjalo. Ubashwa kanje manje. Ngisho abantu abangafanele kuyibona abamaphambi kwethu sebewubopha emahlombe umNazaretha abashaya ifindo. Phela singayikhulumi lento ngoba bafanele bayikhulume bayathula bayababuka. Njengoba ngila nginethemba ukuthi owenza lokukhuluma ngeke athathe ingubo kaShemba ibupha emahlombe engathi umama ehlonipha emzini. UmNazaretha uyaqoqa. Angazi noma uyalotshwa yini encwadini mawusuzofaka emahlombe. Cela ufunde baba. Uzothi ufunda kuphi wena? Khona ukuvuka khona wesabatha khona. Qale kona lo wesabatha. Verse 11. Khumbula ukuthi namhla wenze isivumelwano. Ithi lokukhuluma okubhalwe uNkulunkulu ukuthi asikhumbule ukuthi namhlanje senze isivumelwano noShemba. NoJehova uNkulunkulu wakho. Awusenzanga-ke nami isivumelwano kepha usenze noNkulunkulu unyazi esithi uNkulunkulu kithi sonke. Amen. Ukuthi awuhlala endlini kaJehova uze bese kupheleni kwensuku zakho. Ithi le ncwadi ngizohlala endlini kaJehova kuze bese kupheleni kwensuku zami. Akusho ukuthi ngizoqukula umbhede nezinto zokupheka ngibe sengihamba ngizohlala la ethempelini. Kodwa kusho ukuthi ngizoba phansi kaNkulunkulu ngokwenza nangokuhamba kuze kuphele izinsuku zami. Amen. Njengoba kugcwele ikhala kangaka la ethempelini, labantu abangekho abasenzanga nibone isivumelwano noNkulunkulu. Ngicela ufunde nawe kwenye indaba. Yebo. Khuluma into efanayo. Ukuvuka unayini. Khumbula ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho. Uyakuphinda futhi uShembe lokhu ukukhuluma emthandazweni okuvuka ukuthi awucela sikhumbule senze isivumelwano naye. So uthi wahlala endlini kaJehova uze bese kuphele kwensuku zakho. Afunde nomunye kokulala. Usifalo kokulala. Khumbula-ke ukuthi namhla wenza isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Ngiyabonga baba Nkosi. Sonke njengoba sila sifungithi sokwenza isifungo, senze isifungo nonyazi. Amen. Ukuthi sizohlala endlini yakhe uJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zethu. Ngicela ukubuza-ke. Bakhona abantu abasebenzayo la. Laba bantu basayinile izinto ezisayinwayo ezisho ukuthi unesivumelwano nomqashi wakho. Abanye kuba izinyanga ezisithupha, abanye kube unyaka, abanye nje kuthiwe mhlambe 3 years. Abanye banikeza inguna phakade kodwa uma ungayiphethe kahle ufunda uxoxe futhi.
futhi ingunaphakade baye bathi upermanent. Ngizama ukuchaza into enjalo. Lezi ivumelwano uma uqale ngoJanuary kuthiwa ziyisithupha izinyanga eziqashelwe. NgoJuni noma uJulayi usuke wazi ukuthi icontract yakhe iyaphela ngithi. Uma kuthiwa unyaka ngoDisemba usuke uzogcina uma uqale ngoJanuary. Uma siza la kuShembe le ndaba aduyifunda ungathotha uyinakanga. Isivumelano sakho senze noShembe singaphela kwamanje uphumana. Asinawo ngisho 3 days isivumelano senza noShembe. Ngisho ama-hour u5 asinawo. Ngicela ukubuza ke ngizokuchaza lokho. Into edala ngithi isivumelano senza noNkulunkulu sephula noma inini. Uyazi make wathetha isingane wadinwa enhlizweni yakho yadeda uShembe. Uma ungathandazi ngo6 ntambama uvuselele isivumelwano senze noShembe njengoba ithi ngo6 uyasivuselela. Okukhomba ukuthi ngosuku ungathi uhamba la uphuma la eTempelini udriver acisha kushayise bese uyanqapha ususephulile isivumelwano senze noNkulunkulu. Mawufika ekhaya ungathandazi usivuselela nini isivumelwano senze noShembe? Awulale ekhaya ma. Ubaba ekhaya afike late akuvuse solele athamba umphakela bese uyacinuka. Uyazi ususephulile isivumelwano senze noShembe ngoba usucinukile. Mawuthetha isingane yakho uyithume esitolo ingasabuyi wathetha kwaze weqa uyazi usephulile isivumelwano senze noShembe manje uphuma la. Uma ungathandazi ke ekseni uvuselele lesivumelwano osenza noNkulunkulu wena ubudlelwano bakho noShembe bomu kanjani? Khona esontweni. Ngicela ukubuza simi kanjani isivumelwano senza noShembe uma ungathandazi? Bangakho abathandaza imithandazo yo7 eyokulala uma kuqala isonto uqala kusasa. Ngicela izandla ukuyibona. Abayithandaza yo7. Awu inkosi ngosisi. Samkhize isipanda siphakeme noma senzani. Ngibona ukhomba itheka kuqala. Cha, ngifuna ukubona ubudlelwane esinabo noNkulunkulu. Ngifuna uzazele wena. Ubudlelwane ke manje obenzile noNkulunkulu uma ungathandazi lezi lokuphela isonto. Azi ukuthi isivumelwano soShembe siyaxela. Kodwa sisibone lana. Ngicela ungivulele emntanazo nokuvuka. Laso uqala khona nje size sawuphethe uphenye. Uma umthandazo wokuvuka uclean hayi mzalwane isivumelwano senze noShembe sisi. Abantu abayiphethe nihlabelele. Abantu ake bayivule ihlabelele ngifuna ubona isivumelwano sakho noNkulunkulu wakho owamkhetha wena ukuthi simi kanjani. Kufanele ungcole umthandazo wokuvuka wakho. Ake sisibone umkhokheli sisi. Asikho. Ngicela ukubona bangakho abanezingcolile. Hayi sidale sakho nhlalisothi ngeke. Futhi sinethiwe ngeke sikufakazele ukuthi fani sihlabelelo singcole ngoba uyasibamba la. Okulala wona uthini sivumelano senze noShembe uthini? Na uclean. Hayi ngeke bangcwela sishintshe. Sabatha ngiyazi ungcolile ngoba abantu bayeze sabatheni. Kodwa ke sivumelano sethu noShembe uma lemthandazo iclean kusho ukuthi asisiye. Aya sisivuselele. Uhlaleleni ngusizani usizani njengoba sila sisekhaya amen.
ikhaya la uzalwa khona liba noma nobaba. Nalapha esontweni sinoma nobaba umkhokheli umshumayeli. Ngicela ukubuza uma abantu bevela kobhabhadiswa sisababiza yini sibavalele ethempelini sigcwalisele okukhulunywe emhlanganeni ukuthi umthetho nje uthola ethempelini. Cha senkonzweni impela. Ngicela ukubuza basabizwa yini balethe labavalelwe noma umthetho sebewucosha ngendlela mabehamba ngoba uzodibana nami kanti anginanhliziyo yedwa uChepisi. Ngithi mina uChepisi udla kanjani uyiNazaretha kanti akazatshelwe esontweni. Ngihlangane naye phethe amahewu ewathengile ngoba uthi isabatha lisekude phuma emsebenzini lisekude ukuthi liliphele awuthi ngithenga amahewu ngibamba indlala. Bese ngithi mina waphuza kanjani amahewu eNazaretha sengiyamdlakaza kanti akazatshelwe la. Basatshelwa yini abantu? Kusenzeka yini ukuthi bazali bethu engikhuluma nabo ababili ukuthi mhlawumbe mangabe umuntu ephendukile. Bakhona abantu abaphendukile la bakhetha inkosi babhabhadiswa nje kulomnyaka sonyaka odlule. Bakhona? Amen. Oh. La ngithi amen. Ubani ongaphakamisa athi wakhetha inkosi ngenyaka ukhetha ngayo wafika umshumayeli ekhaya wacela abazali bakhe wahlala nabo phansi wakhuluma nabo bachazela ukuthi lo mntwana usekhetha inkosi manje usezohamba le ndlela kanje njengoba ekhetha inkosi uyiNazaretha ngaphansi kobukholo obuthile bonyazi usegcina isabatha yini isabatha abachazela ukhona ongasiphamisa isandla athi wafika umgcotsho ekhaya asenkonzweni impela mengakaze afike inselelo siyayiphosa likhona icala engilibona ngoba sike sahamba nalensizwa kaMkhize sajubalala siye kwenye indawo safika sathola ukuthi lento engikhuluma ngayo yenzekanga umuntu uqabela nabazali bakhe nje uyifaka inkolo ngenkana bayi-understand bayazi umuntu mephendukile la ekhaya uyahamba uye kubo wena umholi wakhe ufike uhlale phansi nabantu abamphethe ubachazele ngayo ukuthi usephansi kwakho uhamba le ndlela kanje amen. Singaqhatha abantu nabantu ahlangana. Cela ungifundele incwadi Deuteronomy 23:21 ngoba njengoba sila asizile ukuzodlala sizosebenza kodwa ukusebenza kwethu siyadinga ukuthi masisebenza singaphazamiseki njengoba sizosebenza sisebenzele uNkulunkulu kuyafuneka nasemakhaya sibe bahle ngoba into esiyifice lapha yinto ebangcwele. Cela ifunde le ncwadi 23:21. Uma ufunga isifungo kuJehova Njengoba silapha sifungile sonke sathi unyazi lezulu sohlala endlini yakhe uThixo wakho uNkulunkulu wethu ungaphuthi ukukhokha ungaphuthi ukusigcina isithembiso sefungo senzile noShembe ngoba uJehova uThixo wakho ngoba uNkulunkulu wakho uyakubiza kuwimpela uyakubuza njengoba nithe namhlanje niyohlala endlini kaNkulunkulu kuze sekupheni kweinsuku zenu. Ngicela ukuthi ngelinye ilanga mangifika la ungathi mangithi ake kuvela abantu abawenzile umthandazo izinsuku zesikhombisa kuvelwa yedwa ngoba kobe kukhomba ukuthi asilaleli senze njani senze kube isono kuwe kuyoba isono mawungalelelanga waphenduka kodwa uma ungafungelanga lutho njengoba kade sifunda la sonke sifungile amen. So ingaphandleke leyayifundayo manje kodwa mawungafunganga lutho akuyi kubakho sono kuwe abantu abangenacala manje lezi ingane ezisabusisiwe wonke umuntu obhabhathiwe unecala uma engathandazanga uma engayanga ku14 uma engayanga ku23 uma engayanga kulesine futhi mawungabe khonto engizwile la angiyikhulume ngizoqala kodwa khona indaba engizoyixoxa ezongisekela ukuthi ngiyikhulume lento ngoba khona into engizwile eyofaka umkhokheli enkingeni mhla ehamba kulomhlaba yabo ngoba inkosi ikubusise ngelinye ilanga
ubaba mkhulu wabiza omunye umama wamqoka nje wamkhetha ngoba umsebenzi nje wabo umama ushembe methanda uyakugcoba nje bakuthiwa kwakhona umfundisi owumama la ekhaya sithi seyintabeni zako le muya ko Vryheid noma eDume wakwagcotshwa khona waqoka lo mama wayesemnika umthetho ukuthi wena la emzini kaNkulunkulu ekuphakameni uzongelusela abantu ubatshele ukuthi akuchithwa amanzi egcekeni ngolimi lasemhlabeni kuthiwa kukhanya egcekeni ngoba abanye bazocabanga ukuthi amanzi muwaphethe uwaqulele cha wathi nje akuchanywa la egcekeni emzini kaNkulunkulu wawenza lo mama wakwenza lokho wakwenza ngoba uSathane uhleze bazungeza abantu wayesemzungeza uSathane kwase kufika abantu bendlu enkulu yenkosi ilanga bathe maye babona ukuthi kuyokwenzeka lokhu akuthiwa abatshela abantu abakhozi wayesesaba ngoba banesithunzi abasebukhosini wayesengabatsheli kanti ezulwini useshayisile kwahamba isikhathi wayese ethesemdalo wakhona la eSouth Coast wayesegula kwathi makufanele umphefumulo uphume ngendlela ekuthiwa wayesegula ngayo endlini yakhe kwase kunuka kungasangeni umuntu kwase kuhlale kusindwa nje bangene basinde baphinde bamshiye kanjalo bathi mase kufanele usuphumile umphefumulo bathi bethi bayomfihla wathi mefika eminyango wayesevuka wayebenda wevela khwehlele mase lapha abuyisela phinda phile kwathi okwesibili wakhwehlela wayeseyakhuluma uthi cha kahle fanele ngabe sengihambile nabahlangabeza indaba babona kodwa into engibambile nangu baba mkhulu uyangibuza umbuzo uthi umthetho anginika wona angibatshelanga ngani labantu okufanele ngibatshele mina ngasaba ukuthi labantu abasekhosini ngangabatshela umthetho uthi kushembe namhlanje ngoba ubatshelanga laba bantu uthi emthethweni wala ekhaya akekho omkhulu akekho omncane umthetho wonke umuntu uthi lalela ke mntana mina ngiyovusa ngisho icala walenze emlotheni owalenze emqubeni nje usemncane nje olenza lelo ngiyolivusa lelo cala into ethelelo ke ngozuyithola usulahliwe njengamanje manje masizoba la sibe nabangani sibe nabantu esibasabayo ukuthi cha usibanibani hayi ngeke umtshele kurona ngithi angikhulume lento ngizwe kuthiwa bekunomnikelo obufuneka usukuma umuntu ogcotshwe noma ngengimusho ke ukuthi ubani uthi kuthiwe asithathe umnikelo walesine sokuthi epheshe lo mnikelo ubizwa ushemba ngithi uma usuthatha mkhokheli uhambe uyokwenza enye into owalo mama lo ohleli la ngasemnyango mase niubuyisela uyokwazi ukubuyisela wakhe njengalwade ukhiphile owalo mama olandelayo uyokwazi ukukhipha umnikelo walesine njengoba kade ukhiphile kube iwona ngoba isalukwazi sathi sihambisa iminikelo ebuhleni sisesitimeleni sahlalela ubanana sathatha u20 cent sathenga ubanana lowo sathi masifika sihambisa amagula ushembe wayeseyibuzwa wathi sesiupheshile lo 20 cent esasiwuthathile wathi ushembe khipha lo mnikelo le mali wathi lo mnikelo akusisiyo walo muntu okade ufakile ithathe ngifuna wona engathi maningenayo kube kukhulunywa lokho kukhuluma nina ningathatha komunye ngcono niboneke niyonikela lo mnikelo kodwa umnikelo sokubizwa ushembe ufuna uye kushembe njengoba esuke ubizile futhi ukhishwe yilabo bantu abawunikelile simenyiwe thina sonke
abasebenzayo komama ngicela ukubona izandla. Nginiphe nje ngilekelela umkhokheli. Umama wena nangu umama phansi apha ngomkhokheli. Nangu umama elele la phansi. Ngicela ukubona izandla ke ngilekelela umkhokheli nawe ngikusiza. Ngoba ingase kuvimbe lento abasebenzayo. Okay, ngiyabonga Nkosi Nkosi. Ngicela ukubuza ke uma ningekho ngolesine umnikelo obizwa ngolesine niyaye nuhambise mase nikhona. Nonke. Ngicela ukubona izandla zabawuhambisayo. Oh, Nkosi Nkosi. Futhi umuntu uma ekhulumile niyalalela bese niyezwa. Ngicela ungawuhambisi, awuhambise naye ngoba lo mnikelo umile egameni lakho. Ngakhuluma ngifela ngeyilanga ukuthi ethempelini umama wabona ebuhleni kuhlanganiswa iminikelo ifakwe eCommons Standard Bank kodwa kunegama. Uma kusambulo ngqulunga kubhaliwe sambulo ngqulunga esikhwameni bese umnikelo uyathatha ufakwe phakathi. Wayesebuza ukuthi mina isikhwama esinegama lami ngisibone. Kwathiwa phela wena unikele umnikelo lesimo. Wathi ngiyasebenza kwathiwa kumile isikweletu phezu kwakhe. Futhi uma uhamba emhlabeni ungawunikelanga uyofuneka. Uma usuzowuthatha ke lo mnikelo okukhulunywa ngawo kanje ewukhiphile umama thile uyise kwenye indawo awudusi yini. Liyobuzwa kubani icala lawo. Ngiyathemba ke njengoba sekukhulumekile ngeke kusenzeke okungcono noyiboleka kumuntu nibuye nimkhokhele kunokuthi nithathe umnikelo obizwa uShembe niwuyise kwenye indawo. Yebo noma nisuke nenza umsebenzi kaShembe kodwa lo unegama eliphezulu kwawo ukuthi owani. Uma ungakaze uhambiseke namhlanje phenduka uhambise lo mnikelo. Ayibonga Nkosi. Siyalekelelana bangcwele akekho ngcwele. Ngelinye ilanga khona la eSouth Coast ubaba mkhulu ngisesefungweni sisenzile. Ukuthi namhlanje asazi sefunga ukuthi ubiza amadoda uthi madoda ke nikhethe lapho ukuthi nifuna ukuganwa ngokwesintu nishade ngokwesintu noma nifuna ukwenza ngokukaNkulunkulu na. Abe sebuza amadoda athi nceke sicela usehlukanisele umshado kaNkulunkulu uhluke ngani nalo wabantu na. Uthi ke uShembe bantu bami umshado kaNkulunkulu indoda iba mfazi munye. Uyibeka njengoba yabekwa. Angisho omama ukuthi abafazi cha. Ngiyibeka ngoba ngifuna indaba ezwakala. Uthi ke indoda iba mfazi munye emshadweni kaNkulunkulu. Kodwa kowabantu iba abafazi baningi. Nina nikhetha muphi uthi cha sicacisele ukuthi ibuphi ubuhle nobubi bawo. Uthi ke mechaza uBhombela uthi cha abantu bami. Lo mshado kaNkulunkulu indoda mayinomfazi munye. Uma ihamba emhlabeni amathuba amaningi ukuthi ingene ezulwini. Ngoba masibheke emsebenzini yayo siphinde sithathe inhliziyo yayo siyibeke esikalini. Sibheke ukuthi bimthanda kangakanani umkayo. Sesuke singayiqhathanisi namuntu umkakhe usuke engekho omnye simqhathanisa naye. Siye leyo ndoda kulula ukuthi ingene ezulwini. Kanti indoda enamakhosikazi amaningi kunzima ukuthi ingene ezulwini ngoba kuye kuthi noma sesibonile ukuthi ekuhambeni kwayihambayo phambi kwaShembe kuhle sibe sesithatha inhliziyo yayo siyibeke esikalini. Sibe sesibheka ukuthi emakhosikazini ayisihlali nawo ibiwathanda ngokulingana yini. Kubancane ke sithola ukuthi biwathanda ngokulingana. Uthi mase sabona unkosikazi wokuqala uthando oluncane, owesibili liphathi nendawo, owesithathu luthe phezulu, okugcina likhulu kakhulu. Ithi lowo muntu usibese ube ngabasangena ezulwini ngoba uthanda nalo ngamakhosikazi akhe alilingana. Babe sebeqembukelana phakathi bathi abanye ayithina sikhetho kaNkulunkulu. Laba bayangala kwaNkulunkulu kwakhona noDlamini. Wayesethatha itshe uShembe wathi namhlanje ngiyanifungisa ke ngoba nenze isifungo noNkulunkulu. Ngempela abafunga bathwala itshe bonke. Kwahamba isikhathi wazi wakhothama uBhombela kwahlala inkosi ilanga. Yes, inkosi ilanga la eSouth Coast noma umuzi ngingawazi kahle. Thema ikhona la eMampondweni. Yayisibiza amakhosazana yawabeka lapha
yayisibiza lawo madoda enze isifungo nobaba omkhulu. Yathi bantu abami niyayibona lezi ntombi. Bathi baba siyayibona. Wathi ngifuna niyithathe lezi ngane. Bathi la madoda baba thina senze isifungo nenxebo. Babembiza kanjalo. Wathi awu manje lezi ngane zinhle kangaka ezozidla ngabantu. Aniyithathe ingane. Bame ekutheni benze isifungo noBhombela. Uyahamba inkosi ilanga umhlangano wavalwa yaphinde ekuphakameni yahamba ezinye indawo ehanda oShembe yayisiphinde ibuya. Ngiphe baba ube khona kule ndlela ujikulayo. Ngibona umuntu mina ngathi ngise-Cape Town ngelinye ilanga sisethempelini ngabona indoda idlula. Ithe mayiqondana netshelo lokuqala isikhumula itekisi. Yadlula la. Ithe mayisilapha yaligqoka ngathi ngithi wazona nenhlanhla lo muntu. Ubona indawo enoNkulunkulu ukuthi kufana sikhumule isigqoke ihambele indlela zakhe. Asigqoke mase dlulile. Wayesebuya umhlangano usakhona la eMampondweni uthe inkosi ilanga eyisibiza wona futhi lawo madoda. Uma wenza isifungo noNkulunkulu okwazi ukwenzela. Ngoba siyama siyobizwa phezu kwakhe. Uthi uma ngabe ubaba kulamadoda usewabizile uthi kuona uphinde ubiza lawo makhosazana. Ayesebiza amakhosazana ebiza lamadoda futhi uthi bantu abami niyayibona lezi ngane zinhle kanjani. Bathi baba siyazibona. Uthi manje maningafuni ukuzithatha le ngane ziyothathwa ubani? Ziyodlala abantu? Bathi baba thina senze isifungo nenxebo. Uthi ubaba kubona bantu abami manje maningafuni ukuzithatha lezi ngane sizithatha ubani? Ngoba mina ngalanda le ngane ngayilandelana. Zizogana bani maningafuni ukuzithatha? Bese suka abanye amadoda. Ayisethi baba ayisozithatha ingane ngoba kusho yena. Oliqaphela izwi elikhulunywa uShembe. Ulinake futhi. Kwase kusala uDlamini yedwa wathi mina baba ngenze isifungo mina nenxebo angeke ngibathathe labantwana. Wathi Dlamini kusho mina lesona lesifungo bekunani mawusephulile. Bathi laba usingaphuleka lefathi hayi singaphuleka isifungo usobana ube nalutho futhi labantwana bayakhona. Wathi uDlamini mina ngeke ngisephule baba. Wayesemyeka uDlamini. Kwaba sengathi akahloniphanga inkosi kulezi insizwe ezinye. Wathi uDlamini mina ngathwala itshe ngafunga isifungo ukuthi ngeke ngiyenze lento manje ngikwazi ukusephula. Sina siyasephula isifungo. Kube lula nje. Khona abantu abayibusiso zabo zigcwele la ethempelini ngoba ungena emini ekuseni akabi khona, ungena ekuseni emini akabi khona. Mase silethe isibusiso sakho sifika upho sihlale khona la. Njengase ethempelini ngelinye ilanga silele ku-23
kufika amakhosi ebusuku umvangela umyende uyayixoxa ekuseni uthi into esengiyibonile ngiyayisaba. Uthi ngibona amakhosi ehamba la egcekeni afika ngena ngeminyango amakhosazane ayesefika esibhala sonke ekuseni sasibe mhlawumbe u5 angilala ngala kuba umvangela umyende lapha kuba umkhulu kuyama kuba umvangela umyende kuba ubaba umvuyane angisakhumbuli noma ekhona nomuntu. Uthi kodwa afika bhala awelela ngaphesheya athe mayefika la yathi inkosi uthi hawu ngaze ngadumala namhlanje naleli khehla elilala la ngasemnyango alikho. Wayeqala lo mkhulu kungabikho u23 makulele wayejwayele ukulala kodwa ngelanga engekho kwase kufika kuzobhala. Ukulova kulento akubalekile kakhulu. Okubalekile ukuthi uyigudule noma ugule nami ngiyagula njengoba ngile. Kodwa ngisengeke ngingayi esontweni. Wathi ke kulamadoda isifungo sephula ngaba nani kunani ukuphula isifungo. Base besaphula kwasamdlamini yethu. Ayesekhethe intombi ngokukholwa ezokukholwa ezikhona la esontweni bayikhetha ngokwala esontweni base beqala belobola. Kunensizwe yashesha kakhulu ngoba amandla ekhona yayithi sizoshadelwa vele yagula baphithi bazoyibika enkosini ukuthi usibani bani babuya gula. Yathi inkosi mina ngenzani ngomuntu okuphula isifungo senza nobaba. Wagula washona. Kwaphinda kwa omunye kwenzeka into efanayo. Ithi inkosi labantu benza isifungo nobaba sebeyasephula into engizoyenza nangabo. Kwasala uDlamini lo kuphela. Ake sithembeke kuNkulunkulu wethu. Naye uthembekile kithi. Ngelinye ilanga amadoda amabili. Lamadoda ithenye itshelenye ayakholwa lamadoda ubaba omkhulu ukhuluma indaba ephakathi kwethu. Lenye indoda iyazi ethemba kakhulu ekukholweni kwayo enye yezethembi. Ithi lena sahambe siyezwe nelihle leli salethenjiswa kuJobe umdali wezulu nomhlaba. Base behamba kuthiwa bafika kubalindi bamasango. Wayesesukuma umlindi wathi nifunani madoda. Kwase kusukuma lezi ethembayo yathi cha size lapha ezweni esalethenjiswa. Size kuNkulunkulu wethu umdali wezulu nomhlaba. Wayese ethi ngilindele ngiyombiza ummeli wayembiza ngommeli wayesehamba efike embiza. Wayesefike babuza ukuthi ngithi nifunani bathi cha size kulelizwe elihle kakhulu esalethenjiswa. La sothi masihamba kulomhlaba siye khona. Kodwa ngazi siyofika yini ngoba asizwani sisodwa. Futhi nedimoni lemali lingenile phakathi kwethu ogqoka kangcono umbono ongaqoki kangcono ebheda la esontweni. Angazi noma uFembo wasibize laloko yini ukuthi mina manginemali bese kubiza gila zokushaya abanye abangenayo. Asibizelanga lokho uFembo. Mawunemali yakhe yakini hlonipha ukuthi unemali yakho nje unikele esontweni. Wala futhi umuntu onemali isikhathi esiningi kavilapha ezintweni zaNkulunkulu. Ngoba uthanda imali. Ithi ke incwadi yamaHebheru ukuthanda imali. Uyimpande yakho konke okubi. Uyimpande yakho konke okubi. Abanye ngokuyifisa. Abanye bayayifisa imali. Badukelwa ukukholwa. Yalahleka ukukholwa mawusufuna imali. Abanye bazibayothwala sinabo la. Athi mesukuma athi ushebe kanti namanga izilwane zakhe. Ungathandi imali kakhulu uzuphume uhambe uyothwala noma wenza izinto ezingalungile. Wesinye isikhathi uNkulunkulu uyazi ukuthi wena yazi khona abantu abangenamali kodwa ukholo labo liqinile ngoba uShembe uyabethemba ukuthi lo ngisho ngingamniki lutho kodwa uzohlala kimi. Bakhona abantu abanjalo. Bese kuba khona abantu kathi uNkulunkulu hawu lo mangase ngithi mina hayi ngimnike imali igama lami lingathuka angize ngimnike. Yabo. Manje ke asikugade lokho ukuthi uma sila esontweni ngoba imali iyakwenza ungayinaki into kaNkulunkulu. Abantu abaningi abathandaza emakhaya ngoba unemali. Uzothandaza kanjani ungaswele lutho? Ngoba phela into ekukhumbuza ukuthi uthandaza usizi. Abantu abanosizi imvamisa unyazi seduze kwabo. Kodwa abantu abangenalo usizi isikhathi esiningi uNkulunkulu uyahletha. Hayi uhlehlisa uyihlehlisa yini uhlehlisa wena. Ngoba unaso isikhathi sakhe.
usathane bese yasondela. Simqapheleke usathane isoka elikhona phakathi kwethu manje liyashela liyaqomisa. La. Lompano uyabheda kumanje ayikho lento eyishona. Uyamqoma njalo. Uma kwavumela lonto somqomile. Isoka likhona phakathi kwethu. Qomisa ngeindlela zonke. Ngokuyala kwethu Ithi-ke le ncwadi ke ukuyala kwethu. akuyanga ngokukhohlisa Asile uzokuqambela amanga. nangamanyala Nangendlela nje engalungile phambi kwaNkulunkulu. kepha njengoba sivunyelwe uNkulunkulu uNkulunkulu usimisile ukuthi asikhulume. ukuba siphathiswe ivangeli Ivangeli likaShembe lesiliphethe. siyakhuluma ngokunjalo Njengoba kukhulunywa kaNgcwele. singenzeli ukuthokozisa abantu Angenzeli ukuthandwa mangikhuluma kepha ngifuna ukuthandwa uShembe ngoba uma ngingayikhuluma into kaShembe ngiyofana nalo wayawagcina eboshwa kuthiwa buyazi into angayikhulumi. Ithi-ke uthi ummeli lapha emasangweni asezulwini ngabe igama lenu amagama enu njalo akhona nencwadini yokuphila. Elakho likhona encwadini yokuphila. Obhaskido waphuma nabo mhla ubhabhadiswa abagcweleni ngoba umuntu uphuma nababili. Owakini owasesontweni. Solo kwabhabhadiswa ugcwele imisebenzi emihle kulo bhaskido ngala kwesokunxele. O14 abaphakathi, o23 abaphakathi, o25 abaphakathi, olesine abaphakathi bangaki? Abantu obaphendulile ngokukhuluma kwakho ngokuhamba kahle kwakho bangaka obesibonele esihle kubo ngoba yonke lo msebenzi ifaka lo basket wesibili. Noma kugcwele ukuthi wena esontweni abantu bayaphuma ngenxa yakho. Bangaka abantu abakhuthalela ukuhamba bayobheka abantu eningasababona esontweni njengoba sikhona. Ukhona okwenzayo lokho. Bangcwele uShembe uyasetshenzela. Ngoba ukunikela kusho ukuthi abantu sebazi ukuthi uma unikela usukhole uqedile. Hatha mina ngiyanikela nje uShembe nje wathi nje hayi fanele unikele kakhulu ngoba ukukholwa sikwazi. Yebo unikele kodwa ebhukwini lokuthi wena wenzeni kuyofuneka. Ukukholwa ongenamsebenzi ayifunda ngiyesi yakho. kusizani bazalwane Kusizani uma umuntu ethu nokukholwa uma ngizomala ngithi ngiyakholwa mina. ephi imisebenzi Yiphi imisebenzi oyivezayo ekhomba ukukholwa? Ngoba kufanele ukusuke la uye kumuntu ongasamboni esontweni uShembe uyajabula uyakhuluphala yena mangabe usuka uyovuselela inazathi ongasaliboni. Konde kunjalo-ke nokukholwa kunjalo ukukholwa uma kungenayo imisebenzi uma kungenayo imisebenzi ufile nawo kuyifela ukukholwa kwami. Anginikele ngikusebenzele futhi kucaca ukuthi njengoba kade sisiyele la ngisho nje siya khona besambile safaka upetrol sadela isikhathi sethu ngoba sosebenzela uNkulunkulu. Mhlambe liyanto yosimela ke insuku yokugcina mase silahlwa ngoba ukugaranti ukuhamba kwakho la ukuthi uyongena esizulwini. Kodwa nje kuwumusa ukuthi ubizele ezulwini usaphila. Mina bengihambe ngisho ngentabazo mina ngiyosebenza lo msebenzi. Sekuthola ucingo kuthiwa hey phuthuma kunakele kanje ngifike khona qathatha. Bangakutshela mangasuka ufonela umshumayeli wakhona ngakutshela ukuthi lo hey wakwatshela ubaba wathi hayi ndili wazala la. Lo muntu yamkhuthalela uShembe ngisuke la ngidele ngithatha imali ngishonele ngoba ngiyosebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Leya ndawo nomlando omuhle angiyincoma. Kodwa ubaba uMavundle besambe naye wala ukufakaza ukuthi ngendlela abakuthanda ngabantu balapha kuyakhombisa ukuthi wafike wenza kahle khona. Nakhona ngafike ngavusa abantu ethi umshumayeli ethempelini bangaphezulu kwa8 abantu kodwa ngibona abantu abawu20 u60 ushonile. Ngathi asambela abantu. Babuya abantu. Wabuya ngisho wayesesindisiwe. Kodwa wabuyisa uShembe. Manje bangcwele ake simsebenzele uNkulunkulu esithi siyamthanda. Ngoba ngeke unyazi lisuke le eGoli manje liyobheka uMavundle ohleli lapho ongasaye esontweni. Kanti kufuneka wena uye egameni laShembe ukuthi cha sizokubheka. Yini yakuxosha? Ebese yasho bese uthi cha wena wawuze kubantu noma uze kuShembe. Athi mina ngangize kuShembe manje uShembe nokuxosha. Cha buyela kuShembe. Ngoba vele endleleni uzofika uhlatshwa ameva uma uhamba
uma uphokophelela ukuya egoli ushaywa ameva la igama lakhe ubusuhlala phansi yini na athi cha wenze njani athi uyawakhipha ameva ube senze njani uqhubeke nohamba ngithi labantu abakuphazamisile bafana nameva azokuhlaba ebese umuntu abuyele kuNkulunkulu uyasetshenzela ushembe wabuza ukuthi ke amagama ena khona yini encwadini yokuphila yasho ngelikhulu iqholo lensizwa ekuyona ezethemba yathi akhona amagama walanda ibhuku wathi ake nibheke amagama enu ukuthi akhona yini encwadini yokuphila into yokuqala yalifumanisa ibhaliwe egameni lale ndoda ebize ethemba ukuthi iyangena ezulwini yafumanisa kulotshiwe eduze kwegama layo ukuthi iyona seyazi Ngoba masesona ngamabomu. uma sona ngamabomu Sesilazi iqiniso iqiniso. sesiliphethe ngezandla Awusekho umnikelo ngesono. awushemba sayifuna imbuzi Kepha kusihlalela ukulahlwa. ukulahlwa nje kufaka kusifanele Nomlilo wesabekayo. nomlilo wesabekayo ubani uthanduke emlilweni ukhona bangicela siphenduke asiphenduke ufumanisa igama lakhe lilotshiwe ukuthi wona sazi njengoba silapha asona isazi izaga 9:10 asona sesazi athi umuntu ushembe sikhuluma nenye into ethelelo kwakubuye eKenani ngisho 2018 kwakusayiwa sajike ngcansi lapha uthi omunye ubaba sigibele emotini lalela awugane nayo insizwa ifisa ukukuthatha uthi lo thina ushembe wasithethelela ngifune mento ichaza ukuthini lo nto uthi mina ushembe wangithethelela angisafune mento ubuza ukuthi kawunalo iso uthi unalo manje kanti ushembeke wakuthethelele nini ngifundele ba ukuqala kokuhlakanipha uqala lokuhlakanipha njengoba sila akekho umuntu ongakwazi ukuthinta ifoni lelizayo ngisho nale ngane encane sikwazi ukuyithinta le foni ikuvulele yonke into kodwa ithini la sithi le ngane ihlakaniphile uthini uNkulunkulu uqala lokuhlakanipha ungumesaba uJehova kodwa ithi le ncwadi ukuqala kokuhlakanipha ungukumesaba uJehova ngiyabonga inkosi basi sithi le ngane ezihlakaniphile le ngane ngoba ukwazi ukudlala ngesmartphone iphume ngayo kodwa uthi ushemba khona ukuhlakanipha lo nathi njengoba sila asikahlakaniphi uma singakayiyeki lento engizoyibuza ngoba ithi ukumesaba uJehova uma ususaba uJehova usuke uhlakaniphile njengoba ke inkosi ikhulume kakhulu ngendaba ya WhatsApp siyalisaba unyasi asidilete WhatsApp masiphuma lana uma simesaba asese udelete bangcwele ngokukholwa nje noma phela makukwehlula ngithi ngezinto ezinhle emakhaya angisho kodwa uthi yenzani lento engiyishoyo kodwa ngenzela sibe novalo uma singena emzini yene emihle sishiye icathulo lapha eminyango ngoba sikwazi ukungena necathulo endini yakhe namathaya pho yini wena mawuzongena endaweni engcwele kanje ungene nento uNkulunkulu angayifuna uyi-uninstall ngale eminyango ungene nefoni yakhe isiklini ubese uyayiphumela uphinde u-install into yakho mawuphuma la ngoba phela kuthi siyayithanda uyikhumule njengeyicathulo lapha eminyango ukhumula i-WhatsApp ungene wedwa nawe ne-boyfriend uyale ngolesihlanu ungene wedwa la kuthi ngesabathi ebusuku uthi hayi asibuyelane nawe ne-girlfriend uyale ngolesihlanu ngoba akuvuma uyiyeka ngithi uthi ungena la ungena usukufaneleka ukungena kangazi noma kulungile ngazi sengiyacabanga phetha lesifaneleka ukuba la ukuze imithandazo yethu ifike kuNkulunkulu bangakho abazokala ngolesihlanu cela umuntu ofuna uthanda unyazo abathi bangawala cha nonentombi othi cha ngayala ngolesihlanu ubani ngenzela ukuthi ungene la icathulo usuyikhumulile phela asikhumule konke okubi nahlani konke okubi asiwala izintombi zethu ngolesihlanu ngoba ziyekekile zidesile
asizale ngolesi uyitshele kodwa phela ukuthi hayi ngenzela ukuya esontweni asithukuma ungcono uzosho njalo wenzela ukuthi ungene ufanelekile esontweni nani bosisi maye khona ama boyfriend angazi noma khona kodwa nibukeka nikholwa ngempela ngiyalalela hayi ukuvuma phela baqinisile nabayavuma okusho ukuthi bazowala hayi mshumali imkhokheli umsebenzi enginenzele nalona yabona lo muntu ngalesikhathi umali lokuthi asiyeke uzozafika lesigina kuyeke usuphumile sonweni usuphumile sonweni mawuphinde ngesabathe elizawuthaya ke sithukuma sobuyelana ngesonto uzosebona into yakhe siyangicika ke manje awusuphumile asizama asishumayele lezi ululeke akululekwe usola nokusola usolwe futhi nokusolwa nje makufanele akungabikho umuntu oweyisayo ngiyabonga Nkosi ubusise ukungilekelela ngencwadi hayi ushambe namhlanje umkhulu kakhulu uvezele isixazululo esilula sokuphuma ezintweni angayithandi amen hawu siyavuma sonke phela ukuthi amen siqhabuka sihambisana lento engishoyo hawu Nkosi sibusise sonke aliwa amasoka adlaliwe intombi soba ngcwele ngesabathe elizayo siyabonga okugcina nje ukuthi ushembe maye sibuka athi singcwele athi thina siwushembe uqobo lwakhe mase singena kwakhe uma ungasangikhulumisi usuke ungasakhulumisi ushembe awumbuzo fanele uhambe nawo lo ukuthi uma ungasamkhulumisa umuntu sibe simasifika emizini yabantu bathi ngena ushembe uma ungasalikhulumisa iNazaretha ngabe ushembe ungasamkhulumisi uthi ushembe singcwele ngicela ukubuza ke kubazali engikhulume nabo ekuqaleni angenibophele ogodweni bandla ngicela ngixolele uthi ushembe singcwele nobungcwele bethu asebuvikele niyabakhipha yini abantu abayopheka kamkhize eMetheko kunomcimbi ngoba umshumayeli uzothinta umkhokheli kamkhize kunomcimbi manje njengoba umkhize nomcimbi kufanele kuyopheka amaNazaretha hayi intombazane ihamba igqwathela nesavane kodwa iphekela thina siba ngcwele omunye uvuka esokeni lakhe uSifiso ubeqale kumabhiza wathi ngoba umabhiza unemali uSifiso unemali wamshiya wadlula waya kuSifiso bafike baphuza noSifiso kwaze kwalala kodwa uqale kumabhiza ngakusasa kasisi kamngani wami nginomcimbi hayi ngiyopheka khona ufika uyasiphekela ngabe umshumayeli uyakhuluma nomkhokheli ngoba ufundisile ku14 ukuthi onjani umuntu ophatha ukudla okudliwa amaNazaretha ngicela ungikhiphele abantu abafanele abazoya kopheka kamkhize kuyenzeka bangcwele Sekupheka ama-catering. makungapheki i-catering Bayapheka uma. hayi kuhle makwenzeka ngicela uNkulunkulu anibusise ngiyacela abantu singabadedeli ngoba ubungcwele biyafa uthi ushembe ngeke afika niphi ubungcwele aphinde azoyigadela yena nenhlalisuthi sukuhlangane nenhlalisuthi edolobheni ishaya ngamahlombe kanti inhlalisuthi yala ekhaya sasifundisiwe ukuthi awuhambi ngamahlombe muyinhlalisuthi kodwa sebeyahamba namhlanje umbona umuntu eshaya ngesikibha sakhe edolobheni thina besihamba abanye o-23 mhlawumbe abafana obufundiswa ngisho ukugqoka kwakho ngisho ukuhamba kwakho uhlangana nenhlalisuthi idla igwinya iyehla la inhlalisuthi ihambile idla kanjani igwinya hlalani phansi uma nifuna ukudla amagwinya ongcono niwadlele phansi nibeke isithebe niqoba amagwinya nidle bese niyasuka niyahamba kunokuthi uhamba udla igwinya futhi inhlalisuthi iyabonakala njiza bekuthiwa ukuhlonipha lo ukuthi fanele uhlonipheke njengoba nomama nibabona mabehamba behamba emadolobheni ahambi ngamahlombe kodwa kuthina labantu abaphethe umthetho ila ulahleka khona kwenziwa yini umqhele kaNkulunkulu nje ukugcina lokho swafika ngenyanga yezulu yasiubeka uthi uyogqokwa bazali bethu musani ukuthula manibona umqhele sesiugqoka la engashonga inkosi ukuthi uyogqoka khona ngoba uma ukubonile lokho icala likuwe akaza athi ushembe mangiyombesa sengiyofaka umqhele nebhluku lami ungekho umNazaretha akazi kodwa kuyenzeka kwenzeka kanjani
Wakwasho uShembe ukuthi sengiyawushintsha umthetho ukuthi inkosazane isina namakhosazane wodwa. Kodwa namhlanje sekusina inhlalisuthi inkosazane. La emishadweni enihamba nikikize. Nikikizela ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uyafa. Emthwalo mesile thina lona. Kahle nje ngokukholwa. Mshumela umhlongo lento le mina ngiyayibona kodwa nginawo amandla. Ngicela uyimisa. Wathi nama ngiyazi lento yamiswa. Ayikazi inkosazane isini nenhlalisuthi kulayini owodwa. Kazi. Akazi kodwa sekuyenzeka. Bathula abantu efuze ngabe bayikhuza lento. Bayabukela bagebisa amakhanda bathi ngitho kugebile. Yabuza inkosi ngelinye ilanga ibuza omunye umnomzana. Ithi wena uma phambi kwabantu kodwa wena usuqomisa unkosikazi womuntu. Uzothini phambi kwabantu? Ithi mayiphendula le ndoda ithi hayi wena nje owabhala lento. Wathi ngizitshwa kubhekiwe zibake nawe. Utshela uGombela. Kodwa uGombela uyamkhuza uthi hayi angithi wabhala wena sizitshwa kubhekiwe. Hayi zibake nawe. Kusho umuntu engafanele. uJoshua waloba lawa mazwi Joshua isisebenzi kaJehova saloba encwadini yomthetho kaNkulunkulu. encwadini yomthetho kaJehova. Wathatha itshe elikhulu Wayesethatha itshe elikhulu. walimisa lapho phakathi Wayeselimisa phakathi ethempelini. elingasendlini engcwele kaJehova. Endlini eyingcwele kaNkulunkulu. Wayesethi uJoshua Wathini? kubo bonke abantu, bhekani leli tshe, Bhekani letshe. yakuba ngufakazi Yakuba ngathi, ufakazi ngathi. ngoba lizwi lonke amazwi Lamazwi ehlile kule nkonzo namhlanje. kaJehova wakhulumile kithi. Awakhulumile. Ngalokho-ke yakuba ngufakazi ngani, funa limphike uNkulunkulu wenu. Masenza okuphambeleke nalokho siyamphika uNkulunkulu. Njengoba ngibuza ukuthi abantu basabekwa yini la bafundiswe. Ethempelini ngisho indoda ihlala inabe ngoba umakoti la ekhaya. Yabo nje insizwa zakithi ngilungisanele nabanye. So umakoti sonke la sikanile. Yiko manje inkonzo amahlukana ndele ukuthi mawusuka umuthi namhlanje ngiganise ola sezulwini ngenasipho. Namhlanje ngicacela kulo. Sonke sihlala sinabe la esontweni. Yiko ngithi abafundiswa abantu nokuhamba nokugqoka kwala ekhaya ukuthi ugqoka kanje, uthi ukhuluma kanje, wenza kanje, yini ongayenzi, yini oyenzayo. Ukuze mayehamba lo muntu emhlabeni efike ebuzwa ngalento, angathi methi ayazi bese kuthiwa wenze khona umshumayeli kuthiwa wekhona, bese icala libhala kumshumayeli. Ave kunzima ukugcoka. Ngoba ushona emgodini ucindezelwa abantu bobaphethe. Akukho ongaphezu kwalokho uNkulunkulu angiphe kona. Ngiyabonga kakhulu. Cela ukubona isandla sabantu abafuna ukungena izwe. Ngicela ukubona izandla. Ungathi unyazo lwakho. Ufuna umuntu aphakamisisane. Hawu inkosi enibusise nizolingena izulu bangcwele. Kodwa manilalele nenza. Hayi ngeke anginibekele na umzekelo. Yazi manje nithi nifuna ukungena izulu. Niyafuna ukumazi umuntu ongasanenze ningalingena izulu. Niyafisa ukumazi? Nonke niyafisa ukumazi? Amen. Ngicela ufike endlini namhlanje uyivalele endlini yakho. Wonke umuntu ngisho ngabe nobaba usaphila uyivalele wedwa. Bese ucisha ukhanyisa ugesi. Uthatha isibuko usibhekise ngakuzo vele umuntu ozokwenza ungalingena izulu. Ngiyothi mangibuya ngesabathe ezayo ngifuna umuntu nomuntu ozongithetha kambonanga ngimupha 100 rand. Wonke kodwa umuntu uzombona umuntu ozomenza ngalingena izulu. Uzovela uthatha isibonjo sithi. Uzovela. Nkosi busenikuzwile. Amen.